Menala Emaushe Ushe umsebenzi yonke mihla ngisela mangishumayele zona ezinkulu khona kuthi mangiqeda sengilizwa igama ungothi yebo Nkosi nangumina la. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngithemba ukuthi ngibengelelile-ke. Ngabingelela bonke abantu ngokwezigaba zabo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngendlu akasiphe yona emafakatini, ngendlu elolu hlobo. Ngabe ngenza iphutha-ke ukungabongi ukuba khona komndeni wakwamnikathu uphelele. Siyezwa uphilano yasho uthi iminyango ivaliwe. Siyabonga kakhulu baba, ngiyakhumbula ukuthi sabonana kancane kulungiselelwa umshado, sibonana ngomthembiso le eRichards Bay. Sibonga-ke nobhuti omdala-ke ukhona. uNkulunkulu anibusise kakhulu. Sinethemba-ke ubekade eshilo-ke undodana wakho baba wathi umuntu oqala ukufika la uyamcela ukuthi akahambe nesihlalo. Khona uzothi uma ususekhaya usibuka lesi sihlalo bese siyakukhumbuza ukuthi hayibo lesi sihlalo esalapha entabeni. Kuhlanganwa ngamasonto, ngesonto usiqukula ubuye uze naso. Uphinde uhambe naso ukuze ugcine indlela isivuthwa eza ngapha izovuthiswa isihlalo. Siyabonga kakhulu baba, siyabonga. Kusho undodana wakhe akusho mina. Ubungakafiki. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu. Sizovula izwi lenkosi uTimotheo wesibili. Ngiyalithanda leli culo engiqeda kulitula. Liyakhuluma kakhulu kumina ukuthi ngalolo lusuku abazalwane sebephelele behlotshisiwe ngobungcwele siyobizwa ngamagama. Bese lingikhumbuza ukuthi awusho umsebenzi ngisela, washo njalo uJesu wathi ngisebenze kusesemini ngoba kuyeza ukuhlwa lapho kungena kusebenza umuntu. Angazi ukuthi sonke sinawo yini lo muzwa ngoba sizosebenza la emhlabeni. Asizile ukuzokwakha singabafokazi. Umuzwa wokwazi ukuthi sebenza kusesemini ngoba sizophela isikhathi umsebenzi ongawuqedile. Ngiyengikhaleke mina ngithi uNkulunkulu wangibiza sengigugile sengiyikhehla. Unesizathu-ke sakhe nokho ngeke ngimsole, kodwa nginethemba lokuthi-ke ebudaleni bami ngiyobe ngiwuqedile umsebenzi mase ngihamba. Umuntu uyabheka emuva athi hawu kube ngasheshe ngabizwa, kodwa kangisoli yena unezathu zakhe. Ngenhlanhla-ke wangitshela futhi izathu ngiyazazi ukuthi ezami naye akuzona ezami nathi, ezami naye kuphela. Ngicela ukukhuleka-ke singene ezwini lenkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, uNkulunkulu wethu onothando, onesihawu. Siyazithoba phambi kobuso bakho sithandaza egameni lenkosi yethu uJesu Kristu indodana yakho. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi usihlanganisile namhlanje endlini efana nale, endlini enhle. Sibonga ukuthi usithembisile. Wathi igama lakho usulibekile kule ndawo. Usithembisile Nkosi ukuthi uma sikhuleka uyozwa imikhuleko esikhuleka kule ndawo, uphilise izwe lethu. Siyathobeka-ke Nkosi kakhulu besithi singobani Nkosi ukuba sifanelwe izulu, sifanelwe igama lakho. Singobani thina, kodwa siyabonga ngoba lisifanela ngoba wathumela indodana yakho ezelwe yodwa ukuba Nkosi ngayo izwe lonke lisindiswe. Sikhunjuziwe Nkosi lelo zwi omunye obemi phambi kwethu. Siyabonga kakhulu-ke uNkulunkulu wethu kusisa lenkonzo. Moya oyingcwele sihole, usiholele endaweni ephakemeyo, usiholele endaweni efaneleyo leyo bona sifanele sibe kuyona, bese usisiza singasuki. Noma umoya wombusi usivukela kodwa singayishiyi indawo yethu.
Siyabonga kakhulu Nkosi naphakathi kwethu ukuthi usithumelele umntwana wakho umbhishophu Khuzwayo. Nkosi sicela umqinise umupha amandla emsebenzini wakhe akakusebenzela ngawo. Esahamba indawo akazihambayo umthuma kuzo. Sicela Nkosi umupha amandla athi umpostoli Paul kuPhilip chapter 4 verse 13, nginamandla okwenza konke ngayo ngiqinisayo. Mqiniseke Nkosi umupha amandla umbiyelo nomndeni wakhe nebandla moya ongcwele ombeke kulona. Siyathandaza siyakhuleka sithi ube naye njalo Nkosi ungamshiyi. Qhubeka nathi ke kule nkonzo ngaphandle kwakho moya ongcwele ngeke senze lutho. Siyakumema hlala phakathi kwethu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu abaqalayo ukufika bengazi ukuthi ubani lo mphambi kwabo sebeyobuzwa kobe bekhona izolo, ngoba ngenxa yesikhathi ngeke ngisabuyele emuva mase kuze kwashaya u12 ngingakami la. Kunabazalwane abayilindile lenkonzo abangakhonzi indawo ngaphandle kwenkonzo yasekhaya leso. Ngiyekileke ngoba bekukhathalekile kubazalwane bala uma sinegotiate isikhathi nomama usenior pastor umama uZondi ukuthi kulungile kuqalwe ngo10, kodwa ngiyafisa ukuthi yonke indawo uma ngikhona inkonzo ziqale ngo9 kakhulu uma kuzodedelwa abantu bafakaze, ngoba ngiyafisa ukuthi ngo11 ngibe sengimile la ukuze phela ngo12 noma ke after 12 kancane ngisuke la, ngoba kunabantu abayilindile lenkonzo abangakhonzi indawo balinde inkonzo ku WhatsApp. Uma seku5:12 obviously ukuthi izophela mhlambe emva ka1, sibacabangeleke nabo labo bangakhonzi late kakhulu. So kusho ukuthi ke njengoba ngikhuluma la angikhulumi namafakati odwa, ngoba uYouTube uyarecord, WhatsApp uyarecord, ngikhuluma nekhaya lezwi lilonke nama-branch onke asentabeni, ama-branch awu28. Ngiyacela ukuthi ngamasonto uma ngikhona siqale ngo9 ngoba nidedela abantu bafakaze ukuze ngo11 ngithathe indawo noma before 11 ngithathe indawo. Lokho ke kuyokwenza ukuthi sonke siqhubeke kahle. Ngiya-understand emafakatini besibhizi izolo, akunankinga lokho, kodwa sengikhulumela ke isikhathi esizayo. Kulezi insuku ke sikhuluma ngenkonzo ethi ubani isikhathi, what time is it? Ubani isikhathi. So njengamanje ke sibheke upart 7, inkonzo yesikhombisa le phansi kwesihloko esifanayo. uNkulunkulu usibekile enhlizweni yami lesi sihloko sikhulume ngaso, ngoba abantu abaningi, abazalwane abaningi bathi bayazizwa izigi zenkosi uJesu ukuthi sisendleleni. Mina ke ingitshela ukuthi sisemnyango, ayisekho endleleni. Ngamanye amagama umuntu osemnyango azisekho izigi, sekusele ukuthi awuvule umnyango abonakala ukuthi ungubani, alithatha ibandla lakhe ahambe. Isikhathi asisekho. Uma kuwukuthi besikhona isikhathi noma sake sabakhona isikhathi sokuthi umuntu ayeke ukudlala ekukholweni, kuyimanje. Uma ngabe ubusadlala, hlukana nokudlala ngoba uzosala uma ibandla lihlwithwa. Sizofunda ke Timotheo wesibili chapter 3, ngizofunda uverse 1 noverse 2 ngoba inkulumo yami isiqala kuverse 2. Kufundeka ke kanje: kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima, ngokuba abantu baza kuba ngabazithandayo, nabathanda imali, nabazigabisayo, nabazidlayo, nabahlambalazayo, nabangalaleli abazali, nabangabongiyo, nabahlazisayo. Angigcine khona lapho ngoba ngigcine ku-part 6 ngikhuluma ngokuthi abantu bazokuba ngabazithandayo. Sizoqhubeka ke khona lapho ngabantu abazithandayo. Ngizophinda ngoba ngazi noma bakhona noma bekho abezwa sichaza ngolimi leli lesingisi
New King James Version ithi, but know this, that in the last days perilous times will come. Uma ke ulifuna kwi dictionary leli gama lithi time of full risk, lithi dangerous times, hazardous times. Ngakho ke lithi we will be exposed to imminent risk of destruction. Uma ke kunjalo sizobe si exposed noma ngifuna leli gama elihambisana no exposed, sambuleleke noma sivele noma singakhoselile singacashile ekubhujisweni okuzokwenzeka. Ukubhujiswa kokukhulunywa ngakho la kakabikho ukubhujiswa lokho esikwaziyo noma esikusabayo. Uzanye ukuchaza ukuthi izikhathi ezinzima ezizodala ukuthi abanye belahlekelwe ukuphila kwabo, abanye kuvele lezi zinto nalezi zinto, kodwa makuthiwa dangerous times, izikhathi ezinzima ngendlela ongakazi uyibona. Uzophuma ekhaya uhamba ngenyawo uye endaweni oyakuyona kanti ngeke usabuya. Sazi ukuthi yimoto kuphela eziyingozi, ungena emotweni wazi ukuthi ngingena engozini, but kuzoba nezikhathi sezifikile-ke nokho izikhathi eziyingozi. Umbuzo ukuthi-ke siyabona yini thina ukuthi isikhathi sini ewashini likaNkulunkulu na? Ukuthunywa kwenkosi yethu Jesu ukuba ezemhlabeni kwaba ukuphelela kwesikhathi. Ngamanye amagama saphelela isikhathi 2000 years ago, hayi manje. Izwi lenkosi-ke lapha kuPetro lisitshela ukuthi usuku olulodwa ezulwini lulingana neminyaka eyinkulungwane kithina emhlabeni. Uma ke usuku olulodwa ezulwini lulingana neminyaka eyinkulungwane, kusho ukuthi it's only 2 days uJesu ebetheliwe esiphambanweni ngoba thina sikuma 2000. So lokho kusikhombisa umahluko omkhulu phakathi kokubala kwasezulwini nokubala kwasemhlabeni. Uma ke kuthiwa isikhathi sasezulwini u5 to, angazi ke abaye ngizwe besho njalo, angazi bakuthatha lo. Kodwa ke kithina akuyena u5 to, kusho ukuthi sekungama second mhlambe elilodwa noma amabili uJesu afike. Yingakho ethe umi eminyango akasamele ukuthi uyangqongqoza ufuna ungena endlini yakho, usemele ukuthi ufuna ukuzolanda abangabakhe. Akakhulume ngabo kuJohn 14 wathi inhliziyo zenu mazingakhathazeki, kholwani yimi nikholo uBaba, ngoba ekhaya kaBaba kunezindlu eziningi, uma bekungenjalo bengiyakunitshela. Uthi-ke ufuna lapho ekhona sibe khona nathi. Ngakho-ke ukufika kwenkosi yethu Jesu 2000 years ago kwakungukuphelela kwesikhathi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Yinikhumbuzeke ngoba ngiyezwe ngathi hayi anginawo umdlandla ukuthi nithi uJesu Kristu inkosi la emafakatini. Ufuna kuqhumeleni usithi uJesu Kristu inkosi. Number 1, sihlaselekile kuma Phasika awu2 adlulile. uSathane athuma idevil worship izongena ezinkonzweni zethu. Thola abazalwane sebelele kanti kune devil worship ya operator. Ithwele ekhanda njengathi ayenzile izinto uthi ibonakala ukuthi idevil worship and ya operator. So ke emva kuba kwenzeke kabili ngathandaza ngathi inkosi usiyekelani sizodlala amadimoni na? Wathi nini eningasisebenzisa isikhali nginikezwe sona. kuPhilip chapter 2 verse 11 ngimnikezile igama elibhalwe ngama capital letters ukuthi uJesu Kristu inkosi. So kufanele silibize leli gama. Ngesikhathi ulibiza idevil worship phakathi kwethu iyasha. Ngesikhathi ulibiza nako seduze kwakho uthi uyalibiza na? Mayengalibizi uyidevil worship. Kufanele nje ukwazi lokho ngoba aliphume emlonyeni kumuntu ongamazi uJesu ukuthi uyinkosi. Ngiyadabuka ukusho ukuthi ngizwile ukuthi izolo angizukungena kuma details ukhona obekhona la kwathi uJesu Kristu inkosi akangasho, osedize kwakhe wambuka walwa uthi ngibukani, ugcine ephumile akayiqedanga inkonzo eshiso uJesu Kristu inkosi. So ke iyasebenza lento ungayithathi kancane. Manje ngiyangithusa ke manje ngasho noma mhlambe njalo ngihlezi nama devil worshipers.
kungenzeka phela mina ngitshela ngihlezi nabazalwane ngoba ngizwa ningasho ukuthi uJesu Kristu uzozwa kanjani oseduze kwakhe akasho uma na ungasho uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi ngiyabonga ke sisho kathathu nje ngoba uNkulunkulu uziqo ezintathu okokuqala masisho sisho ubaba uNkulunkulu ubaba sisho uNkulunkulu indodana uJesu Kristu sisho uNkulunkulu uMoya Ongcwele ngilindele ukuthi bonke abefundisi basentabeni uma beshumayela balijwayele leli gama ngoba sibonile ukuthi siwasebenzisile usishumayele sithi amen usathana akena akamuzo amen umshisi sishumayele sithi amen haleluya kuqhuma amakhwela usathana ujabula afe ake singene kuJesu Kristu inkosi sishisa amadimoni aphume phakathi kwethu Tona umuntu uselele uyozela ulaliswa yini laliswa idevil worship eseduze kwakhe iya operate kusucasha ngokuthi awulalanga ebusuku cha singeni kuleyo nto ngakho ke ngiyacela igama leli ebawufunda waseFilipi uqala kuverse 9 lithi izwi lenkosi igama elinikeza uJesu ngalo amadola aguqe ezulwini aguqe emhlabeni nangaphansi komhlaba so igama ke leli elisemqoka ngendlela emangalisayo ingakho eBhayibhelini libhalwe ngani ngama capital letters lingelinye lamagama ofuneka sihloniphe awusho ukuthi uJesu inkosi awusho ukuthi uKristu inkosi ukusho kokuthatha uJesu Kristu inkosi uma ngisho ngila nani niyasho ngoba mangila ngiguqisa amadimoni ayamaguqa enze njani abalekela kunina nihlezi phansi nawe ke ungasho ukuthi uyabusa thana uJesu Kristu inkosi kuzabaleka angikubukeli phansi ibandla noma abazalwane abathi uJesu bathi bona uKristu inkosi bese kuthi uyabusa angingeni lapho ngikhuluma mina ngalokho engikunikeziwe angigxeki umuntu ngikhuluma ngami ngiyethemba nayizwa leyo abesifazane befanele beunderstande kalula leyo niyazi ngisho nganti abesifazane kunezinto ezenzeka kubona bengazinaki ake nginenzele iexample namba na intombazane ethize inesoka layo angithi mayinesoka layo bayathandana bese kufika enye insizwe izoshela wena uthandana noMandla uMandla uyabheda uMandla unje yazi ukuthi lo muntu akaqonywa ngoba ubhizi ugxeka lo muntu wakho omthandayo ufuna umuntu azokhuluma ini icase yakhe hayi azogxeka bese uyamthanda nginamanga so ngikhuluma le nto nami angizile ukugxeka la ngigxeka umuntu ngikhuluma ngani ngami nento engiyinikeziwe ukuthi uJesu Kristu inkosi yikho ngithi abesifazane baunderstanda kahle nami ngalezi zakhathi zami zeyinsizwa yayisho kahle into ngathi ngiyamzonda mina umfana ozogxeka umuntu engithandana naye akazazi imvula esinethu esadlula kuzona naye uzomgxeka ngingamazi yayibona lonto bakhona vele abenze njalo abashela ngabanye kanti ufune kubeke ini icase yakho asikhulumile ngokushela la ngiphuma niyoshela bengenzela ukuthi ni-understand ukuthi sikhuluma ngani asigxeki amabandla uma sikhuluma noma sime epulpit ngoba umahluleli wamabandla uyedwa uJesu naye akazuhlulela ibandla njengebandla uzohlulela umuntu ebandleni uzothatha kuleli abandla athathe kuleli abandla mayisehlwitha so asinalo ilungelo lokubukela phansi amanye amabandla ngoba amanye amabandla nabantu nabo abakhonza uJesu ngeqiniso azothi mayibuya abathathe so thina sikhuluma icase yethu entabeni ukuthi sithi uJesu Kristu inkosi ukuthi omunye uthini asingeni lapho sikhuluma ngani ngokwethu ngikhulumeka iphuza ngakalahle elithi ukufika kwenkosi uJesu la emhlabeni kwakuwukuphelela kwesikhathi siyakuthola ke Galatia 4 verse 4 lithi izwi lenkosi kepha lapho sekufikile ukuphelela kwesikhathi uNkulunkulu wathuma indodana yakhe izelwe ngowesifazane izelwe phansi komthetho ngamanye amagama abantu besifazane bonke njalo thina sonke sizelwe ngabantu besifazane sizelwe phansi komthetho imuphi lo mthetho na wathi uNkulunkulu esibusisa wasibusisa kwa umthetho zalanani nande lapho sebonile uAdam noEva
wayesethi uNkulunkulu kumuntu wesifazane obathola abantwana kabuhlungu through pain. So umthetho lo, so lithi ke lelizwi kwathi sekufika ukuphelela kwesikhathi inkosi yethu uJesu Kristu yazalwa ngowesifazane izalelwa phansi komthetho. Umthetho yilowo ke sonke sizelwe phansi komthetho. Ingakho uNikodemu mayefike ekhuluma noJesu ebusuku ethi uJesu ngaphandle kokuthi umuntu azalwe ngokusha ngeke ubone umbuso wezulu. Wathi uNikodemu usho ukuthi ngafuna ngisiphindele esiswini somama bethu na? uJohn chapter 3 wathi uJesu cha. Verse 5 wathi uJesu ngiqinisile ngithi uma ungazalwa ngamanzi nangomoya ngeke ubone umbuso wezulu, ngeke ungene kuwona. So sidinga ukuzalwa kabusha ngoba sizelwe phansi komthetho. Ukuzalwa kabusha ukuzalwa esikuthola kuJohn chapter 1 verse 12 elithi bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Labo abangazalwanga ngentando yendoda, ngentando yowesifazane noma ngentando yani kodwa bazalwa ngentando kaNkulunkulu. So ke sesingabantwana bakaNkulunkulu. Uma sesingabantwana bakaNkulunkulu asisazelwe ngomthetho. Siyahambisana bazalwane. So ke kukhona izwi ke elithi ozelwe ngowesifazane. Uyedwa wazalwa ngowesifazane ngaphandle kwendoda, inkosi yethu uJesu Kristu. Uma ke kuGenesis 3 verse 15 lithi izwi uNkulunkulu eJesu inyoka, ngiza kubeka ubutha phakathi kwakho nowesifazane naphakathi kwenzalo yakhe nenzalo yakho. Yona iyakuthoboza ikhanda lakho wena uyakulimaza isithende sayo. Ushilo omunye umntwana la kubantwana baka Sunday school. So ke sekukumoya lapho uJesu uyinzalo, uJesu uzalwe ngowesifazane. Sekuthiwa ke inzalo yakhe. Leyo nzalo yakhe ithina ngoba usizele ngamanzi nangomoya. So thina uSathane uzosilimaza isithende, meaning sikhona isikhathi la uzolimala khona wenze isono noma wenze iphutha. Ingakho uFirst John chapter 2 verse 1 ethi uma kwenzeka sona sinommeli okufanele sigijimele kuyena unguJesu. Kodwa kahlehle umntwana kaNkulunkulu akufanele one ngoba imbewu kaNkulunkulu ikuyena. Mase sizelwe yilo okuthiwa uyinzalo yowesifazane, thina uSathane simthoboza ikhanda, ngeke akwazi ngisho ukulimaza isithende sethu. Ngakho ke kufanele sazi ukuthi sihlengiwe ukuze ke inkosi yethu isihlenge ikwadinga ukuthi izalwe phansi komthetho ukuze ihlenge labo abazalwe phansi komthetho abayithini. Sazalwa ngomthetho, akekho umuntu ovela ngeindlela. Abelungu baphiwe bonke ukuhlakanipha bokuklona izilwane nokuklona noma yini, but they cannot clone a person. Abakwazi ukuklona umuntu, abakwazi ukwenza umuntu. Bayokwenza amafilimu amaroboti, bafaka amabhetri kube ngathi kuyakhulunywa kurekhodiwe. Ngeke bamdala umuntu yedwa umuntu odala umuntu. So ke thina ukuze uJesu asihlenge phansi komthetho kwabiza ukuthi naye azalwe phansi komthetho. Uverse 6 lo uthi kuze ihlenge abaphansi komthetho ukuba samukele ukuma kwamadodana. Samukele ukuma kwamadodana. Ngithintile kancane izolo ukuthi wonke umuntu okholwayo uyindodana kayena owesifazane. Manje ke emva kokuba kuphelelile isikhathi wabuya uJesu. Esefikile uJesu usihlengile phansi kwesiqalekiso somthetho ukuze samukele ubudodana, samukele ukuma kwamadodana. So sonke la kwelika moya, hayi kwelenyama sihlukene, akushintshile lokho. Ubaba uyahlonishwa, lithi izwi lenkosi bafazi thobelana amadoda, bese lithi madoda thandana umkeni. Kwelika moya sesamukele ubudodana. Angiphinde uverse 5 ukuze ihlenge abaphansi komthetho ukuba samukele ukuma kwamadodana. Lokhu ningamadodana uNkulunkulu uthumile umoya wendodana enhlizweni zethu esimemeza ngaye sithi Abba Baba. Awukwazi ukuba indodana ungenayo umoya wendodana.
uNkulunkulu Baba uthuma umoya wendodana ukuthi ungene kuthina. Umoya wendodana umoya ongcwele. So whenever uthi wena ungumzalwane nomoya ongcwele, yazi ukuthi spiritually uyindoda. Awuseyona owesifazane. Nawe uma uyindoda uyindoda. Ngokukamoya ngoba siphiwe umoya wobudodana, siphiwe umoya wendodana. Mase sinikeze umoya wendodana ke sesizindlalifa. Athi uverse 7 ngalokho ke awuseyinceku kepha usuyindodana. Kepha uma usuyindodana uyindlalifa futhi ngaye uNkulunkulu. So asizulidla ifa lasezulwini singabesifazane. Sizolidla ifa lasezulwini singamadodana ngoba sesinikezwe umoya wendodana. Umoya kaJesu, indlalifa yasezulwini. So sizodla ifa ngoba sesifana noJesu. Uma ufunda abaseRoma chapter 8 verse 17 lithi izwi lenkosi, uma nihlupheka kanye noKristu nizodla ifa kanye naye, niphinde namukelise inkazimulo kanye naye. Simele ukuhlupheka kanye naye. Ukuhlupheka kanye naye kuyini na? Kuwukuthi kuzo zonke izinto ongena kuzona mazise nezindleleni zakho zonke. Izaga 3 verse 5. Mazise ezindleleni zakho zonke. Bamazisa uNkulunkulu abafana abathathu abangani bakaDaniel. Bamazisa bathi Nebukadnezar ngeke siguqe kulesi sithombe. Noma ngabe ke uNkulunkulu wethu uyasibulala kodwa thina ngeke siguqe. Wase bathatha uNebukadnezar wabafaka. Wenze njani? Wahlupheka kanye nabo uJesu, wabonakala owesine ehamba nabathathu. Wakhala uNebukadnezar wathi asifakanga yini amadoda amathathu eboshiwe? Wathi ngibona amane ehamba ekhululekile emlilweni. Sikhonza uNkulunkulu ke ongena nathi emlilweni. Sikhonza uNkulunkulu ongena nathi ezinkingeni. Okuzogcwaliseka izwi leli ngilicaphuna abaseRoma 8:17 elithi uma singamadodana sizodla umbuso kanye naye kodwa uma sihlupheke naye. So kuyo yonke inhlupheko ongena kuyona mazise. Uzongena nawe kuzakhiphe. Isimanga lesimo uzoyibukisisa leyo nto. Ake sithi umuka nomfula. Umuka nomfula ugcwele. Ukhona yini ongakukhipha emfuleni omuka kuwo ngaphandle osebeni lomfula? Akekho ongakukhipha, kunalokho uzokwemuka. Kufanele angene naye azolwa namandla akuthatha aphume nawe. So sikhonza uNkulunkulu okongena nathi osizini, ongena nathi ekuhluphekeni ukuze akuphephise. Hayi omakude abesethi hayi bambelela lesi asihlahla uzophuma. Cha, sikhonza uNkulunkulu ohambisana nathi. Ngakho ke asiseyizona ingceko kodwa sesingamadodana ngoba uNkulunkulu usinikile umoya wendodana ukuba sibe izindlalifa. Lithi ke uverse 5 ukuba samukele ukuma kwamadodana. Ngifuna sicacise kahle lento ngoba into ejulile. Uzophuma omunye la athi baba uNsibanda usibize ngamadoda thina singabesifazane. Umulalelisisa kuRoma 8 angikhulumanga ke ngaye, ngikhulume ngoRoma 8 verse 17. uRoma 8 siqala kuverse 29. Lithi ngokuba labo ayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana. So iqala lapho le ndaba ayebazi ngaphambili. Linini leli ngaphambili? Uma ufunda ku Jeremiah chapter 1 verse 1 qolo verse 5 uthi ngingakakubumbi ngakwazi. Before I formed you I knew you. Ngingakakubumbi singakabibikho wasazi. So leli ngaphambili akukhulunywa ngalo la ethi ngokuba laba ebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafana nesimo sendodana kwaku before kusekelwe umhlaba. Inkinga lena esingayazi noma engabuye engqondweni yethu ngoba uNkulunkulu uyifihlile akafuni siyazi. Sasiphila ngaphambili ukuba kukhona umhlaba, sasisezulwini. Sithunyiwe la emhlabeni ukuzokwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Kodwa uyedwa umuntu owathi mayithunywa la emhlabeni wayesetshelwa noma wazazi ukuthi uthunyiwe uJesu Kristu kuphela. Uyena owazi ukuthi mayifika la uthunyiwe. Thina sonke asazi ukuthi sithunyiwe.
But through Jeremiah 1 verse 5 kuthiwa ngingakakwazi ngakubumba. Njalo ngingakakubumbi ngakwazi ngiyaxolisa. Ngingakakubumbi ngakwazi. Sifunda ukuthi uNkulunkulu usaze before kwenzeke yonke enye into. Mawufunda uMatthew chapter 7 qala kuverse 21 uthi uJesu akubona bonke abathi inkosi inkosi abayongena embusweni wezulu. Kodwa yilabo abenza intando kaBaba. Uthi bayothi inkosi asiprofethanga ngegama lakho. Nkosi asenzanga imisebenzi yamandla ngegama lakho. Uthi ngiyothi dedane kimi ngoba angizange nginazi se past tense. Akasho udedane kimi ngoba nginazi. Angizange nginazi. I've never known you. Meaning kukhona lesa sikhathi esaziwe ngaso thina singasasikhumbuli. Yileso sikhathi ke ngikutshela ngaso namhlanje. Senziwa safana noJesu. Sho njalo uRoma 8 verse 29. Samukela isimo sobudodana bonke ngaleso sikhathi kuleso sikhathi esingaphambili. Uma sesamukelile isimo sendodana uthi ke ukuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwane. So akakwazi umuntu kuba izibulo embuzini. Akakwazi umuntu kuba izibulo enkomeni. Kufanele umuntu abe izibulo nabantu afana nabo. Uyizibulo kwamnikati. Ngeke kube izibulo kwaNsibanda ungwakwamnikati. So kanjalo ke lithi izwi lenkosi senziwa sanikwa isimo sendodana ukuze ibe izibulo phakathi kwethu. Ngoba ikwazi ukuba izibulo ingcwele phakathi kwabantu abangengcwele. Kufanele ube ngcwele, you have to be holy. Ngoba uthe yibani ngcwele ngoba mina Jehova ngingcwele. Selithi kuverse 30 laba bamisile ngaphambili ubabizile futhi. So bonke abantu ababiziwe baziwa ngaphambi kokusekelwa komhlaba wazi uNkulunkulu ukuthi ngizobabiza. Njengoba sihlezi la before kusekela umhlaba kube nomhlaba uNkulunkulu wayazi usohlala kanje. Kodwa ngendlela yakhe wasiletha emhlabeni ngekhathi ezingafani ukuze kufezeke icebo lakhe. Labo abamisile ngaphambili ubabizile futhi. Laba ababizile ubalungisisile futhi. Laba abalungisisile ubaphingazimula. So ngamanye amagama salungisiswa umhlaba ungekho. Sangcweliswa sabangcwele. Ngeshwa kodwa sazalwa phansi komthetho. Ngenxa yokuzalwa phansi komthetho uNkulunkulu wabona ukuthi uSathane ngoba ubonisile uAdam noEva akathuma uJesu indodana yakhe izosithenga ngegazi layo ngoba vele sinesimo sobudodana esenziwa ngaphambi kokusekelwa komhlaba. Uma esefikile kuJesu sekukumuntu nomuntu ukuthi uyaya kule ndawo abhilonga kuyona. Ngeshwa kukhona abangalilaleli ukubizwa kwabo kanti amagama abalotshiwe ezulwini. Amagama walotshwa mawusindiswa. Mawufunda isambulo 13 ngithi verse 8 siyakutshela isambulo ukuthi amagama alotshwa before kusekela umhlaba. Ngoba newundlu lahlatshwa umhlaba ungakasekela. uJesu akahlatshwanga 2000 years ago. Kodwa umhlaba ungakasekela uNkulunkulu esasethi into zakhe wazenza zonke waziqeda umhlaba ungekho. So kufanele kuboneke ukuthi sibadala kangakanani. Kodwa sibasha enyameni, sibadala emphefumulweni. Kodwa nakhona emphefumulweni kunjani kufihliwe kuzokwambulwa ke namhlanje. Yazi ukuthi uNkulunkulu kade akuthanda wakufanisa nendodana yakhe uJesu Kristu. Sekukuwena ukuthi wena uyathanda yini? Uyathanda ukwamukela ifa esalilungisela umhlaba ungakasekela. And usho njalo lapha ku Matthew chapter 25 mangaphazami noma u24 ku25 verse 34 ekuthiwa uyomisa imbuzi ngakwa left izimvu ngakwa right abese ethi nina ningakwa right wozani kimi nina nidla ifa lika baba anilungisela umhlaba ungakasekela. So zonke izinto zakhe uNkulunkulu kudala zenza. Uma uhamba ngemoto ikuginqa yakuginqa umhlaba ungakasekela isiyadwalisa manje. Ingakho kunezinto ezenziwa uNkulunkulu singeke sishintshe ngoba yena kade aziplan ukuthi ngohamba kanjani emhlabeni uyakwazi. Kokhalwa amakhalwa mangihamba ngazi noma nokhala noma nojabula. Kodwa iqiniso lothi ngiyohamba ngendlela ayidala yena umhlaba ungekho. So kunezinto ke singeke sizishintshe okwethu ukuzamukela ngoba zidalwe ubani uNkulunkulu. Ngakho ke
laba abamisile ngaphambili ubabizile, ababizile ubalungisisile, salungisiswa. Kodwa sekufanele ke manje sizokugcwalisisa ukulungisiswa kwethu ngokuthi size kuJesu, ngoba sizalwe phansi komthetho, sizalelwe esonweni, iza kuJesu ukuze igama lakho lihlale likhona encwadini yokuphila. Ngalokho ke awuseyinceku, kepha usuyindodana, kepha uma usuyindodana uyindlalifa futhi kanye noJesu. Ingakho ke siphezu kwetheme kethi ke ubani isikhathi ewashini likaNkulunkulu. Ngeke kusize ukubona isikhathi ewashini likaNkulunkulu singasibukanga isiqalo. Bengisani introduce kwisiqalo ukuthi yazi ukuthi ukhona emhlabeni, ufike kanjani. Sonke asikhumbuli sisezulwini. Ukuvalile uNkulunkulu waqeda nya lokho. uJesu kuphela okwaziyo. Kodwa namhlanje uyakwambula, yazi ukuthi la emhlabeni unomsebenzi onikeziwe. Kungebe umsebenzi okuma epulpit, kodwa inkambo yakho ayishumayele, impilo yakho ayikhulume, impilo yakho ayisindisa abantu. Ngoba uzobuzwa phambi kaNkulunkulu, yomangala ekukhombisa abantu athi yababona laba bantu ngangidala ukuthi bosinda ngawe besindiso wena. Hawu Nkosi, angangishumayezanga muntu. Cha, ngenkambo yakho walamukela ivangeli wahlehlela emuva, athi balandele beyongena esihogweni. So sonke sinomsebenzi esiulethelwe la. Singabafokazi kodwa sizosebenza. Wena owazi ubaba eshiya umndeni wakhe yosebenza eThekwini noma eGoli noma aphi ethumela imali, sinjalo nathi sizosebenza la. Sisebenzela izulu, izulu liyasetshenzelwa, izulu liyajulukelwa ngokuthi ube ngcwele, ngoba uNkulunkulu wethu esimkhonzayo ungcwele. Iyodwa ke into asizondela yona uSathane. Sathane akasifuna ukusibona, kahlehle akanendaba nathi, kodwa usizondela ukuthi sesingamadodana, sizindlalifa. Yena kwamhlula ukuba indodana, waxoshwa ezulwini. uSathane uzondela ukuthi sifana noNkulunkulu, akakwazi uku-attack uNkulunkulu, so uzo-attack aba umfanekiso kaNkulunkulu. So thina ke masicashe ngoJesu, ngoba uJesu wamnqoba esiphambanweni, uJesu walinqoba ithuna, uJesu wamnqoba lengesiphambanweni. Okwethu asicashe ngoJesu, uSathane ngeke asenze lutho, ngeke aze asiklimaze nalesi sithendo kwathi uyosilimaza. Thina solokhu sithokoza ini ikhanda lakhe. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ingakho uSathane enza sivukelwe imindeni yethu ngalezi insuku zokugcina. Imindeni yethu iyasivukela. Indodana ivukela uyise, uyise avukela indodana, indodakazi ivukela unina, nina avukela indodana, umakoti avukela umalokazana, umkhwenyana avukela umkhwe wakhe. Ingoba uSathane uqova imindeni, akayifuni imindeni. uJesu uze washo kuMatthew chapter 10 qala ku17, uthi kepha xwayana abantu ngokuba baya kunikhaphela emphakathini banishaye. Bafowethu kufuneka nazi ukuthi ngenxa yokukholwa sisazoyisutha induku. Yalwazi leyo language. Ubani uyisutha induku? Sisazoyisutha induku ngenxa kaJesu. Hlala uqinile uhlomile, ngoba izokhala induku umphike, uzubuhlungu, udinga ukufihlwa, uzubuhlungu ungabuzwa. Kolose chapter 3 verse 3 lithi izwi lenkosi, uma nafa kanye noKristu ukuphila kwenu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu. So sidinga ukufihlwa ukuze noma ngabe ushaywa ngemvubu ngenxa kaJesu ungabuzi ubuhlungu, ngoba ufihliwe. Mawubuka indaba kaStefane ubona kahle ukuthi uStefane wayefihliwe. Lithi izwi lenkosi wathi mayikhandwa ngamatshe wakhuleka, wathi inkosi yamukela umoya wami. Ungakhuleka wena ushaya ngamatshe, likhala itshe ekhanda, likhala lifahlaziso leli likhala amanzi. Wakhuleka uStefane, kodwa umkhuleko wakhe awuphendulwanga ngoba khona into ayengakayenzi. Wathi inkosi yamukela umoya wami, eseshithi ngibona izulu livulekile, indodana kaNkulunkulu imile ngakwesokunene. Wathi inkosi yamukela umoya wami. Layithulela izulu, ngoba kufanele silenze izwi. Ungalenzile izwi liyothula nje izulu likubuke. Wasekhumbula ukuthi kuthiwa sibathande
sibakhulekela abasizingelayo. uJesu lengesiphambanweni eshaywe efelwa ngamathe wathi baba bathethelela abakwazi abakwenzayo. Washo uStefane wathi Nkosi ungababaleli lesisono. Lithi izwane washola umazwi osuphuma umphefumulo wangena ekhaya ezulwini. Siyofanele sibakhulekela abasizondayo, sibakhulekela abasihlukumeza. Akafuneki umzalwane onegqubu. Mawunegqubu uhambe uyobuyisana nomuntu okonile, uphinde umkhulekela ukuthi uNkulunkulu amthethelele. Akazi umthethelela ke isimangala sikhona, kodwa uzosusa kuwe igqubu. Wonke umuntu uyazivumela isono sakhe. uJesu kusho kwakhe esiphambanweni baba bathethelela abakwazi abakwenzayo akubenzanga baba ngcwele, kodwa kuyasuka inhliziyo ebuhlungu kuJesu wafihlwa. So mawufuna ukufihlwa abantu abakuhlukumezayo bakhulekele. Mhlawumbe usemncane wakhula ekhaya, baba wakho nomalume wakho wakudlwengula, into ebuhlungu leyo. Mkhulekele ucela uNkulunkulu amthethelele, kuzosuka igqubu kuwe, kuzosuka ubuhlungu wabuzwa. Mhlawumbe waphazamiseka ngisho esikoleni akwangabusafunda ilo muntu okuqhoqhobele ngocansi ekhaya. Khuleka umcelela uxolo, akazi uxolelo, kuzosuka kuwe igqubu ukuze ungene ezulwini. Baningi amakholo uzobuya uJesu alanda ibandla azoshiwo ukuthi anamagqubu, azoshiwo ukuthi abambe ubuhlungu abambela usibanibani. Fihlwa njengoStefane uthi ukhandwa ngamatshe, Nkosi ungababaleli lesisono. Lithi izwi walala ukuthonga. Kuthiwa-ke asixwaye abantu ngokuba bayakunikhaphela emphakathini banishaye emasinagogeni. Lokho esikubona kwenzeka, bayaxoshwa abantu ezinkonzweni, baxoshela ukuthi bathe uJesu Kristu inkosi. Uma ungahambi vele uzodina usutha induku, uzoshaywa ngoba ufuna ukuhamba. Basakutshela kahle bathi hamba hamba, sokwamukela thina entabeni endlu kaJehova ngoba sithi uJesu Kristu inkosi. Angazi bona baze baxoshwe kubona uJesu yini. Athi verse 18, niyakuyiswa nangaphambi kwababusi namakhosi ngenxa yami kube ngubufakazi kubo abezizwe. uNkulunkulu uyisimangaliso, sizoquliswa amacala ebukhosini, kanti inhloso akusikho siquliswa amacala ukuthi leya nkosi ngoba yiye esontweni iphenduke isindiswe. Ungabi namahloni ngoJesu, noma ngabe ubekwe kuphi, khuluma ngaye ngoba mhlawumbe uhanjiswe lapho ngoba uNkulunkulu ufuna leya nkosi engazilutho ngoJesu. Kuthiwa-ke sokhashelwa-ke siswe emphakathini nakubabusi namakhosi ngenxa yami kube ngubufakazi kubo abezizwe. Verse 19, kepha kuyokuthi nxa benikhaphela ningakhathazeki ngokuthi niyakuthini niyakukhulumani, ngokuba umoya ongcwele uyakunitshela okufanele nikhulume. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Kuthiwa-ke masiya-ke umoya ongcwele singalokuthi kambe ngizofike ngithini, ungabi nandaba, umoya ongcwele uzokutshela ngaleso sikhathi. Athi Jesu ngokuba kunini enikhulumayo, kodwa umoya kayihle okhuluma kini. Kepha umuntu oyokukhaphela, kepha umuntu uyakukhaphela umfowabo ekufeni noyise umntanakhe, abantwana bayakuvukela abazali babo bababulale. Sizobulawa izingane zethu bafowethu, zisibulalela uJesu. Ukubulala ingane ikubulalela ukuthi usuyekile ukukhonza amadlozi. Baba udonke into zami izokhanyiswa yini? Ngoba usuyekile ukukhonza amadlozi awusahlabi, ikuvubele ngenduku. Usazoyisuthi induku akakayisuthi. Athi uverse 22, niyakuzondwa ngabantu bonke ngenxa yegama lami, kodwa okhuthazelayo kuze kube sekupheleni lowo uyakusindisa. Sikhuthazeleni bafowethu, sila sizokhuthazana ngesikhathi sokugcina esesikhona. Kuyoba kuhle uma sonke njengoba sihlezi la, nabo bonke abangilalela balenze izwi sihlangane ekhaya ezulwini. Kuyoba mnandi sesibusa nenkosi yethu, sikhohliwe izinto zasemhlabeni. Kuyoba mnandi singasalokhu sithi siyambonga uNkulunkulu ngoba uNsibanda, ikhali baba uNsibande la. Siyafana sonke kuNkulunkulu. Sobe sibonga uNkulunkulu ngendodana yakhe asithumelele yona, yasihlanza egazini layo, safanelwa yizulu singena uNkulunkulu. uNkulunkulu wayengowabani? uka-Abraham, ukaJakobe no-Isaka. Ubizwa kanjalo, kodwa ngenxa yokufa kwenkosi yethu uJesu. Galatia 3 verse 7,
uthi laba abakholwayo ibona abangamadodana kaAbraham. Ngenxa yokukholwa sesingamadodana kaAbraham. Ngenxa yokwamukela uJesu, ngenxa yokuvuma izono, ngenxa yokuhlanzwa egazini likaJesu, nathi sesithi masithi uNkulunkulu kaAbraham sisho thina uqobo, ngoba singabantwana besethembiso. Lesethembiso esathenjiswa uAbraham. Ngakho-ke okwethu asihlaleni enkosini. Dithi-ke nxa benizingela komunye umuzi, anobalekela komunye, ngokuba ngiqinisile ngithi kini, anikuyiqeda imizi yakwa-Israyeli ingakafiki indodana yomuntu. So akulona icala ukubaleka. Mawuthanda ungabaleki, hlala bayenza into abafisa ukuyenza kuwena uhambe ezulwini. Kodwa manje unethuba lokubaleka, baleka. Uthi uJesu ngeke sigcwale yonke imizi yakwa-Israyeli. U-Israyeli-ke kwelikamoya amakholo. Ngamanye amagama kusho ukuthi mayiqale la impi, balekani nize kuthini eRichards Bay. Mayisifike eRichards Bay nibaleke niye lapho, kodwa kuthiwa ngeke siqede imizi engakabuyi uJesu. So ukubaleka kobe ngelona icala, ukubaleka kobe ngesona isono, kodwa kufanele singamphiki. Nansi into eyinkinga yokukhipha ezulwini. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Athi-ke kuverse 26, ngakho-ke ningabesabi, ngokuba kukho okusitshekelweyo okungayi kwambulwa nokufihliweyo okungayi kwaziwa. Singabesabi laba bantu. Ngamesaba umuntu obulala umzimba angenzi lutho emva kwalokho. Uverse 28 lo athi mesabeni loyo othi esebulele abe namandla okubhubhisa umzimba nomphefumulo esihogweni. So umuntu ungamsaba ngeke akwenzele lutho. Khona abazalwana abahluphayo abanenkinga yokusaba abefundisi. Awu baba uNsibanda akekho, awuthi-ke ngenza ukuthi. Baba uNsibanda akanalo izulu, akanaso isihogo, akadalanga muntu. So ngeke kukusize nje ukusaba umfundisi wakho, ngoba ngeke akwenzele lutho. Saba lona onamandla okukufaka esihogweni, lo sibonayo njengamanje, lo silalele njengamanje. Lithi izwi lenkosi imicabango yakhe ingaphezulu kwehlabathi izolwana. Awucabanga ukuthi mangaka amasonto ahlangene namhlanje kuyiSunday, usilalele sonke nje kuba sishumayela, uzwa yonke imicabango esicabangayo sonke emabandleni onke ahlukene. Yini singamkhonzi uNkulunkulu njalo? uNkulunkulu wokukhonzwa lo, wazi ukuthi ume ngakuwe akekho oyomelana nawe. Ume nesiqhwaga mawume naye ozokunqobela yonke into obhekene nayo. Ngakho-ke ningabesabi, ngokuba kukho kusitshekelweyo okungayi kwambulwa nokufihliweyo okungayi kwaziwa. Verse 27, lokho enginitshela kona ebumnyameni kukhulumeni ekhanyeni, nalokho enikuzwayo endlebeni kushumayeleni phezu kwezindlu. Izinto enizizwayo manje zishumayeleni emakhaya, zishumayeleni kubantwana benu, zishumayeleni kubazali benu, zishumayele noma ikuphi la uhamba khona, ngoba siyoba necala lokunganishumayela ivangeli. Uverse 28 esengushilo ukuthi ningabesabi ababulala umzimba bengenamandla okubulala umphefumulo, kepha kakhulu mesabeni onamandla okubhubhisa umzimba nomphefumulo esihogweni. Verse 29 uthi kuJesu, ngoba intshumayelo yakhe le, akuthengwa yini imizulile emibili ngendibilishi na? Kodwa akuyi kuwa phansi namunye kuyo ngaphandle kukayihlo. Ndibilishi imali engasekho engasathengwa. Uma singakhuluma ulimi lwanamhlanje 10 cent ayisekho into ebizwa u10 cent. Kodwa uma ungekho u10 cent ngeke uyithole into oyifunayo, kodwa awuthengi lutho. So-ke kuthiwa inyoni ezimbili zazibiza indibilishi, kodwa thina sibakhulu kunalezo nyoni. Uthi uJesu akuwi noyodwa inyoni ubaba osezulwini engayazi. Bazokhumbula-ke abafana, ngikholwa ukuthi sikhule ngendlela efanayo noma siqhelelene, sasiyishaya inyoni sizosa sizidla. Kwakuvuma uNkulunkulu ngoba wayengafuni, khona leyo uyigeja ukuthi uyishaya ngesililini, ngoba wayengafuni uNkulunkulu. So thina-ke njengabantwana bakaNkulunkulu abathengwe ngegazi sinikezwa amandla ngaphezulu kwezinyoni. Athi uverse 30, kodwa nina zibaliwe nezinwele zonke zekhanda lenu. Alikhi, ngiyaxolisa ukuthi ngathi alikho izwe ngilithanda njengaleli, angiqondile lokho. Lingelinye lamavesi engilithandayo leli. Lithi, kodwa kini zibaliwe nezinwele zekhanda lenu. Lizwakala kahle mawuyesingisi, the very hairs of your head are all numbered.
isiZulu siyacashisa masithi zibaliwe ngoba kusho ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu uyazazi kunenwele eziyi-1000 yabo. Malithi izwi lenkosi in English New King James Version, all your hairs are numbered. Akazazi ukuthi zingaki kuphela, wazi ukuthi unwele lolu lu number 1, lolu lu number 2, lolu because izinwele zethu uzibalile wazinika inombolo. Akukho nolodo liyo wangaze ekhanda lakho ukuthi number 6 wenwele zakhe awusekho. uNkulunkulu esimkhonzayo. Kodwa senze njani sifuna ukukhonza abafili? Yongena lapha goqa standards uyakhothama. Khothamela amadimoni. Nawe uyasho ukuthi ngifuna ukuzwa abaphansi bathini. Bhekani phezulu lapho usizo lwenu livela khona, iHubo 121. Masibheke phezulu lapho usizo lwethu livela khona. Athi uKolose 3 verse 3, nakano kwasezulwini inganako kusemhlabeni. Uma nafa noKristu kuphila kwenu kufihlwe noNkulunkulu, kufihlwe noJesu kuNkulunkulu. Ngithanda uverse 4. Athi uverse 4, nxa ebonakaliswa neubonakaliswa kanye naye ekukhazimuliseni or ekuthiwani enkazimulweni. Why kunjalo sobonakaliswa naye? Ngoba sifihlwe naye. Ngiyalithanda elinye lamavesi engilithandayo ngoba li-encourage ukuthi angiphile impilo engcwele, angiphile impilo ezokwenza ngifihlwe. Nithi nibona mina la kanti akusimina, ngikuphi la ngikhona? Ngingakwesokunene sikaBaba ezulwini, ngifihlwe kuJesu. Indaba kaStefane engikhulumile uthi uStefane mabe emququdela amazimba efuna umkhanda ngamatshe, ngibona izulu livulekile, uJesu umile, wamiswa yini uJesu? Ngoba uStefane wayefihliwe, uStefane wayefakwe ngaphakathi kuJesu. Uma beqala bemkhanda uthi uJesu ubani ongishaya esiswini sami, uyasukuma uyama uyabheka emhlabeni. Ngoba ngeke avuba unyawo lwakho lishelele, akozela akalali uyamlondo uIsrayeli. So uIsrayeli kamoya usibusise ekungeneni, asibusise ekuphumeni, asimkhonzeni lo nkulunkulu bafowethu. uStefane ekhandwa ngamatshe wasukuma uJesu. Ngani? Ngoba ukuphila kwakhe kwakufihlwe naye. Uma ukuphila kwakho kufihlwe naye kuthiwa soqhamuka noJesu enkazimulweni ezolanda ibandla lakhe, soqhamuka noJesu ezolanda thina. Athi umpostoli Paul akusemina ophilayo, uKristu ophila kimi. Namanje ngiyalidizelela lelo, ngiyazi ngokobuntu nithi nibona mina kusimino la. Inkosi yami uJesu engigibele yona la phambi kwenu ekhulumayo. Ngifihliwe mina ezulwini, ukuze noma yini enzeke emhlabeni engihlukumezanga benjani ngingayizwa, ngoba kusimina ophilayo. Ake simkhonzeni uNkulunkulu wethu. Ufuna ukukhonza, umbuzo uthi ubani isikhathi ewashini likaNkulunkulu. Siphelile isikhathi sokwenza izinto ezingafanele. Ngakho ke ningabesabi abanamandla okubulala umzimba bengenakwenza lutho emva kwalokho, kodwa mesabeni loyo uthi usebulele abe namandla okuphonsa esihogweni. Ngalokho ke uthi uJesu lona loyo akungivuma phambi kwabantu, oyakungivuma phambi kwabantu nami ngiyakumvuma phambi kaBaba osezulwini. Kepha lo oyakungiphika phambi kwabantu nami ngiyakumphika phambi kaBaba osezulwini. Ufuna ukuphikwa, uyophikwa ngoba nawe uyamphika. Thule eteksini engathi awukho, mase begxeka uJesu, sebesha bafisa ukusho awukhulumi nokukhuluma, kufike kuthi ayikhuluma, vikela uJesu wakho omkhonzayo, uthule. Namahloni ngaye nayo yoba namahloni ngawe, ususha neyifebe neyiphingi, umkhonzile wahamba ngobungcwele. Isikhathi sokwambulwa kwamadodana kaNkulunkulu lesi. Isikhathi sokuthi masiphakathi kwabantu abangakholwa ubonakala ukuthi wena uyakholwa, bonakale wena ukuthi khona into oyiphethe engafani neyabanye, usuyindodana useyona indodakazi. Athi uGalatia 3 verse 27, ngokuba nonke enabhaphathiselwa kuKristu nembatha uKristu, akakho umJuda nomGreki, akakho owesilisa nowesifazane, ngokuba nonke nimunye kuKristu. Liyashizwa, akekho owesilisa nowesifazane ngalezulwini, akushadwa, washo uJesu, akwendiselwana. Sonke singamadodana kaNkulunkulu ezulwini, sonke singabesilisa ezulwini. Lento iphela la ngoba uNkulunkulu wayefuna kuzalwane kwande kugcwalisa umhlaba. Nakhona lapho isibusiso leso esisiqalekiso kwabaningi, ukuthola umntwana ungashadile, it's a curse. Ngoba uNkulunkulu mayidala umuntu
uthi masenze abantu ngomfanekiso wethu 1, 2 basifuze, 3 babuse. Sijahele ukubusa kodwa simfuzile yena. Mawuthola ingane ungashadile uzozala umuntu ongezumfuza uNkulunkulu ngoba nawe umfuzile. Nkalankala izala inkalankala ehamba itshekile uzohamba bonke abantu bazotsheka. So kuyisiqalekiso ukuthola umntwana ungashadile. Kubiza ukuthi uze kuNkulunkulu ucela uqolo ngoba ngeke umbulale lo mntwana. Uthethelela isono sakho wasenza uthola umntwana ongashadile. Ngoba kufanele kufanele sifane naye kwenziwe uyena lokho siyafana. Number 2 mfuze. Ukumfuza ukuba ngcwele njengokuba yena engcwele. Bese siyabusa, sijaha ukubusa. Uzobusa kanjani ungamfuzile umbusi? Uzobusa kanjani emhlabeni ungamfuzile okudalile na? Siphiwe ilungelo lokumfuza uNkulunkulu. So mase simfuzile sizokwazi ukubusa. Uhlupheka kangaka nje ngoba umfuzile. Uthi bangcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. Ngakho ke ezulwini lithi izwi lenkosi akukho umJuda, akukho umGreka, akukho wesilisa, akukho wesifazane ngokuba nonke nimunye kuKristu Jesu. Kepha uma ningabaka Kristu seniyinzalo kaAbraham, nizindlalifa ngokwesethembiso. Sithini lesi sethembiso na? Angiphinde uverse 29. Kepha uma ningabaka Kristu seniyinzalo kaAbraham, nizindlalifa ngokwesethembiso. Sithini lesi sethembiso na? Mean part 9. Oh, part 1, part 8, part 7 lo. Uzoza isethembiso ku part 8. Zilandele lezi inkonzo. Sengifike ekugcineni kwenkonzo masithandaze. Babongcwele, babolungileyo. uNkulunkulu wethu onomusa siyabonga. Siyabonga kakhulu moya ongcwele besivele singezile kumuntu. Singezile kulezi indongo siphe zona size kuwe uqobo sifuna izwi lakho. Ingakho besivumile Nkosi ukuthi usebenzisa lo mzimba ukhulume ngihlale phansi nami ngilalele. Siyabonga ke moya ongcwele usukhulumile onendlebe uzwile lokhu umoya akakhulumayo ebandleni ukuthi ufuna sibe ngcwele ngoba ususemnyama. Uzobahlwitha abangcwele ngoba wena ungcwele. Umbuzo omkhulu ukuthi singcwele imthina njengoba wena ungcwele na. Sesiyazazi ukuthi siphume ekhaya ezulwini. USathane ulwa kangaka ngoba yena uqoshiwe. Thina sibuyela khona ezulwini. Akafuni siye ezulwini ufuna siyoshana esihogweni. Ney'ngilosi axoshwa nazo ezibizwa ngamadimoni. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ngethuba usiphe lona lokulungisa indaba yethu sisesemhlabeni. Siza-ke kube ilona loyo Nkosi elungisa indaba yakhe ngoba lezi usuku oluvutha njengeziko lapho ushilo kuMalaki chapter 4 verse 1. Wathi bonke abaziqhenyayo nabenza okubi lobashisa ngabasheli impande nagatsha. Bathi kodwa kulabo abalesaba igama lakho kuphuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni abo. Siyabonga Nkosi ngevangeli usiphelone eliphilayo. Siyabonga Nkosi noma singazondwa ngaleli ivangeli, noma singagxekwa, noma singabizwa ngamagama. Ekugcineni kwakho konke sizindlalifa zezulu. Ngoba sinikezwe isimo esifana nesendodana. Usisa kube yilona loyo Nkosi okhona la kule nkonzo. Nozoyilalela ku WhatsApp umbusise. Nozoyibuka ku YouTube umbusise alizwe alenze izwi lakho. Ngoba uyofaniswa nendoda ehlakaniphileyo. Kodwa olizwayo angalenzi ufaniswa nendoda eyisiwula. Dumo lonke silinikeza wena siyabonga. Usisa yilona loyo ofikile Nkosi mase bebuyele emuva bagcine ubalondoloze. Kuze kube usuku Nkosi olanda ngalibandla. Kungabe bekhona munye ozosala. Kodwa lokho kusele kuthina ukuthi thina seyilungisa yini indaba yethu nawe na. Thina siyavuma yini ukulenza izwi lakho. Thina siyavuma yini ukuyenza intando yakho. Siyakubonga Nkosi ngakho konke osenzele khona. Siyabonga abantwana bakho bonke abakhona. Nabaqalayo ukufika namhlanje siyabonga babusise. Hambele enhlizweni zabo bathinte. Bazi ukuthi uNkulunkulu odalile izulu nomhlaba. Masingakhonzi uSathane odaliwe. Siyeke umdali ngoba umdali uyena osihlelele konke nangekusasa lethu.
uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Khethe yakho ngoba indlela khethe yakho khethe yakho indlela zimbi khethe yakho khethe yakho indlela zimbili. Ngale kwethuna bazalwane indlela zimbili aziziningi, kodwa ukuze uyikhethe ofisa ukuhamba ngayo uyikhetha ngokuphila kwakho usesemhlabeni. Ingakho-ke ngicula iculo ngithi khethe yakho uyikhetha la emhlabeni, kuyazenzekela uma usufike ngale. Angazi-ke ukuthi wena uyikhetha kanjani. Kuvuka le ndaba singakathandazi abaseRoma 10:9. Yayibeka uNkulunkulu ukuthi angisho, ngijwayele ukuyikhuluma mhlambe makushoniwe, kodwa uthi ngiyikhulume njengamanje ukuze abantu bakhethisise, wazi ukuthi ukukhetha namhlanje kusasa kuzoba umphumela wakho. Kuthiwa kwakunekhaya mhlambe hlalani izindaba nizobe nisukume ningaze nikhathale, mina ngedwe ngimile ngiyabonga. Kuthiwa kwakunomakoti ekhaya elithize elibizwa ngokuthi inxuluma kwaZulu. Inxuluma umuzi omkhulu, kwakunamanxuluma. Uthola ukuthi enxuluma ufika akho ubaba aqede azala amadodana aganwe ahlale la, ney'ngane zihlala udinisa umkhulu umuzi kuthiwa inxuluma. Mhlawumbe ngolimi lwesingisi singathi i-village, gcine sekungathi i-village. Sibonge esisodwa bonke abantu abala kuphuma amadodakazi kuphela ayogana, madodana nje ahlala la kuphuma umuntu. So-ke umakoti omunye ngelinye ilanga kwaba nenkonzo yayikhona etendeni elithizeni, wacela wahamba waya khona. Uma efika khona wafika wasindiswa, eqeda ukusindiswa wabuya wafika nensindiso la ekhaya. Insindiso la ekhaya yamukelekile, wakhonza ngalokho kukhonza okubuhlungu. Ngelinye ilanga wakhuleka wathandaza wathi, Nkosi ngifisa ukwazi, angithi phela lento zamatende uhamba ungashiyi lutho kungasali ibranch wesinye isikhathi uyayikhulisela umuntu umoya ongcwele. Uthi Nkosi kwenzakalani umuntu uma yefa? Ngoba wayengazange yafundiswa akaze akashunyezwanga ngalokho. Nkosi ngifisa ukwazi ukuthi umuntu uma yefa kwenzakalani. Wathandaza-ke njengathi sonke sesithandaza imithandazo kube ngathi ayiphendulo, kanti uyazi uNkulunkulu uzowuphendula nini. Ngelinye ilanga wakhuluma uNkulunkulu, kwafika izwi kuye lathi namhlanje lokho wakucelayo uzokubo. Before kwenzeke lokho kwagulwa la ekhaya, lagula ikhehla, labangwa nezibi, lahanjiswa kubantu, lahanjiswa ey'nyangeni, yonke indawo bahluleka babuye. Ukuthi ekuseni ngelinye ilanga silithi izwi, namhlanje uzokubona lokho wakucelayo. Waqala, ngacelani, ngicela nini, yini engizoyibona? Uthe uNkulunkulu mayebona sehluphe kakhulu asemkhumbuza, wathi ufuna ukubona ukuthi umuntu mayefa kwenzakalani. Namhlanje kuzokubona ngehora lesine 4. Kodwa lento ozoyibona ungayitsheli umuntu koze kusho mina ukuthi ikhulume. Nembala washaya u4. Lagula ikhehla labanga nezibi, ithe makusondela ku4 wabona umndeni uyaphuma umphefumulo, baqoqana. Abazi bona ukuthi uNkulunkulu sekhulumile komunye. Baqoqana bonke nalo makoti bahlala kule ndlu enkulu. Ukuthi kwa4 o'clock waphuma umphefumulo wekhehla. Uthi wabona kwathi makuthiwa nje hawu lahamba, uvuka umzimba. Usokubona yena yedwa manje. Mawuvuka lo mzimba ungcolile, mubi, ubusubuka lesidumbu ophuma kusona, busiyasikahlela. Uthi ngiyakhona ngenxa yakho. Wayiqeda ukusho njalo kwavuleka umgodi, bekuround omkhulu, wavuleka umgodi. Kwaphuma esikubiza ngelwane namhlanje ngoba siku-understand. Okuneselilodwa, okunye kuvuza amathe, okunye nomlenze omfushane,
kwaphuma kwazomthatha kanti kwakungamadimoni. Amadimoni phela njalo aqalekiswa ngoba phela ayizingelosi efana nathi, so akhubazekile njengamanje. Zaphuma lezi zinto zawuthatha lo mphefumulo zashona nawe ekhaya. Kuthweni ungatsheli umuntu. Kwadlula la ngcwatshe ikhehla kwaqedwa wathula nalento yakhe. Waphila ngelinye ilanga yabula itende. Umfowabo wendoda wahamba naye bayetendeni wafika wasindiswa. Sebebabili abakholwayo la ekhaya. Bahlala labuyizwe. Lokho wakucelayo uzokubona. Wayesekhumbula ukuthi hey ngabona umuntu ongakholweva. Sibabili esikholwayo kusho ukuthi ehamba phela ubhuti. Babathethe uyathandaza uthini akusasebenzi usuku lufikile. Kwathi makufika ihora ngoba abakholwayo uthi uJesu ngiqinisile ngithi kwabemile khona abanye ukuza ukufa nempela. Ukuza ukufa lento yokugula ubona usuyafa. Khona abavele bathule njengezingane nje. Ukungakuza ukufa lokhu uphaphamisa kwelinye. So wavele wathula lensizwa akwathi ihambile yahlatshwa ukugulanya nokuncane nje bathi mabethi hawu yaphuma umphefumulo. Uthi wathi mawuphuma umphefumulo wavuka umzimba ogqoke ezimhlophe qwa. Wabuka lesi sidumbu wasikhawula wathi ngiyabonga ngoba ngiyakhona ngenxa yakho. Wathi kwahla ila angazi nibiza ngani iladi step ladder. Ubona ukugitshelwayo nithi yini abanye bayindaba bathi yilele. Nithini la emafakatini? Yiladi okay kangilimi eziningi. Lehli ladi lisuka phezulu ezulwini lazilahlaba phansi. Emaceleni kwalo kwakumasha ingelosi wakhuphuka. Phezulu elindwe inkosi. uNkulunkulu uJehova sebodwa uqobo lwakhe. Mawufunda izwi lenkosi 1 John uJohn chapter 1 ngithi verse 51 verse 52 uthi uJesu ebizwe Nathaniel nizobona into eningazange niyibone. Nizobona ingelosi zihamba phezulu kwendodana yomuntu. So iladi lelo uJesu uqobo lwakhe athi uJesu ngiyindlela neqiniso nokuphila akekho ozakubaba ngaphandle kwami. Wakhuphuka ngalo elindwe ubaba phezulu zimasha ingelosi ngapha nangapha. So bafowethu kuwena ozozikhethela indlela zimbili. Ufuna ukuya kulowa mgodi ongenamkhawulo noma ufuna ukuya ezulwini. Kwathi ke langana limbe sekukhululekile sekunenkonzo laselithi izwi lokho wakubonayo isikhathi sokuthi ukukhuluma sukuma uyofakaza ngakho. Njengoba nami sengikwazi nawe usukwazi wanikwa ithuba kwathiwa usungakhuluma ke ngakho. Kwangafanele akukhulume kungakapheleli engakamboni ezulwini. Useyabazi ukuthi oyezulwini unjani oyisihogweni unjani. Uthi kumbuzo ke wena uyaphi? Khethe yakhe indlela. Ngamnaka umuntu oseceleni kwakho, ngamnaka umngani wakho. Le ndlela ibhlungu abayihambi ngempintshi. Impintshi zakho zokuthatha zikufaka esihogweni. I-peer pressure izokufaka esihogweni. Khohlwa abanye abantu zibheke wena ukuthi wena nomdalo wakho ume kanjani. Sesizosho abaseRoma 10 sikhuleke sonke abathandayo akukhuleki abakholwayo kuphela noma bangakholwa noma ubani uzivulela umnyango wezulu. Sithandaza umkhuleko wabaseRoma 10 verse 9 kuze malifika usuku lwakho lungaba masinya nje uthola izwi latholwa iselelesi athi uJesu namhlanje ngizoba nawe eparadise. Asimvumeni uJesu ukuthi uyinkosi. Mawuvuma uJesu ukuthi uyinkosi uzosindiswa. Washo njalo uPaul betshela umphathi wejele. Bathi ungazibulali sikhona sonke. Kholwa inkosi uJesu wena nomndeni wakho uzosindiswa. Ithuba lokuthi obaba baphenduka imindeni yabesindiswa. Omama baphenduka imindeni yabesindiswa. Abangaphendukile abaphendukile gcwalisa inkonzo yokuphenduka kwakho ukuthi uvume uRoma 10 verse 9 ngoba sazi uzohamba nini emhlabeni. Mina mangahamba manje sengimthandazisile anokwazi ngisezulwini ngoba nginilindile ngonibheka ukuthi niyaqhamuka yini. Khethe yakho ngoba indlela zimbi. Khethe yakho khethe yakho indlela zimbili.
Ngiyacela ke siphamise izandla sithandaze abaseRoma 10 verse 9. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. USathane angimfuni, amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungilondoloze Nkosi Jesu, uze ungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Ngicela ukuthandaza ke Baba egameni lika Jesu ophilayo, nanti ibandla lakho elakhiwe ngamabandla amaningi asemhlabeni, kodwa libandla lakhe elilodwa Nkosi ozobuya ulihlwithe. Sisithandazile Nkosi abaseRoma 10 verse 9. Ngiyacela wenza uverse 10 wakhona. Ushilo kuverse 10 wathi uma umuntu evuma ngomlomo wakhe uyasindiswa, ukholwa ngenhliziyo kube ngukulunga. Ngiyacela Nkosi ukuthi kube yilona loyo umupha ukulunga okuvela kuwena ekhaya ezulwini, ukulunga okuvela ngokukholwa egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Ngiyacela Nkosi kube yilona loyo asindiswe. Ngingasho ukuthi khona abangasindisiwe, kodwa ngoba sidinga ukusindiswa usuku nosuku, silungele ukubuya kwakho uzolanda ibandla, ngoba siyayezwa Nkosi uphendula umbuzo othi isikhathi sini ewashini lakho. Asazi Nkosi uzobuya nini, nawe Nkosi Jesu awuzazi uzobuya nini, ubaba kuphela owaziyo. Sisizeke Nkosi sihambe ngobungcwele. Siyabonga ukuthi wasenza salifanele izulu ngokuthi ulenge emthini uyibethele incwadi yomthetho ukuba Nkosi sikhululwe phansi komthetho. Thina sonke sazalwa ngomthetho, sizelwe ngabantu besifazane. Siyabonga Nkosi ukuthi umthetho awusabusi kithi. Sisize sihambe ngomoya, ngoba bahamba ngomoya abasaphili ngezinkanuko zenyama. Siyakubonga ke Nkosi, busisa kube yilona loyo khona kule nkonzo ukuba Nkosi alizwe izalenze. Busise Nkosi abazoyilalela ku WhatsApp, busise Nkosi abazoyibuka ku YouTube. Sisondela kuwe Nkosi, wazenza lezi indlela zokulalela ukuba Nkosi ufinyelele nakulabo abangakwazi ukufika kithi eBhamshela. Sikunikeza udumo, siyabonga ngakho konke uNkulunkulu wethu osenzele khona. Udumo lonke silinikeza wena, lukufanele izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga kakhulu ke seningahlala. Siyambonga uNkulunkulu.